Wenze njani manje Mkhonto? Ngalokho uthi umalingane ekhaya. Xolisa Phosile. Ukuthi bese ngikukhumbula. Busungikhumbule. Hayibo Mkhonto uyahlanya yini ekhanda? Lalela. Ayisekho into esihlanganisayo manje. Ngisala kufuna ngibona. Oh, sukhuluma nami kanje. Awubonga nokuthi ngikusizile. Oh, ufuna ngibonga? Okay, ngiyabonga Mkhonto. Bye bye. Sifuna ngimtshele ukumshaya iqiniso. Phosile, into engifuna nje ukuthi ungilalele. Ngikuthembisa ngiyena umuntu omubi. Lalela Mkhonto. Ayikho into ozoyitshela umshayi. And futhi ayikho into engizoyilalela ephuma kuwena. Sizwana? Phosile, angikwaleta phela. Mina ngifuna ngitshele umshayi, at least ngikabule. Ngeke iziyenzeke leyo nto. Ayike. Futhi ngizomtshela umshayi. Lalela la. Ngithe ngeze umtshele lutho umshayi. And futhi ungaphinde ufuna ngibona. Ngeke phela ngifike kusiza nisangiphampela. Sithi ngamtshela umshayi. Mina ngiqabula. Awulalela phela Phosile. Bethe singenza fast. Ngikuthembisa. Ngeke ngitshele umuntu ngalento. Asunginike nje lento engifunayo. Kanti Mkhonto wayifuna ngiqabula vele. Sikusiza ngani ukhesi? Yazi ngikuthanda Phosile, ngisenemnyango zami uthandana nawe. Kodwa manje ngiyabona ukuthi ngeke ngithole lo thuba lelo. So, ngiyethemba nami lokuthi ngithole lo khisi, ngixolisa umoya wami. Ngikuthembisa. Ukhisi wodwa nje. Ziphuma ngiphele empilweni yakho. Ngiphinde ngihluke. Okay ke. But please, after lo kiss lo, cela ungaphinde ungikhulumise. Andiphuma phela empilweni yami. Ngikuthembisa. Ziphuma ngiphele empilweni yakho. Okay ke, uzama. Bye-bye, Satan. Umdlalo omuhle mawuqhubeke. Dad. Into engizoyithini manje le? Dad. Yazi le ngoma engitshela ethi adali mama sibonele sami asithi elabo sibonele sami bozo. Nale ngoma. Dad. Ngiyakthembisa uzosithola isagila sakho. Nini kalakathi? Iyamsaba nje wena uplate. Hawu dami sibeka kanjalo. Hayi ngoba ngimsaba uplate. Uyamsaba nkalakathi. If pha uthi awumsaba, indaba ungakho silanda. Dad. Ngicela ngisise kahle lento le. If ukuthi uyangithanda. Nawu uzobona ngempela ukuthi kahle ufuna uqisa nenduku wena. Kalakathi dala. Siyavuma mama siyamsaba uplate. Dad. Ngempela ufuna ngiyolwa noplate. Serious. Kalakathi. Ngifuna isagila sami. Ukuthi mina wena ukuze usithole. Shuza bhubha mabhubha. Dad. Lento yenzayo ikhofe kodwa. Kalakathi wena mfana. Kufanele ngabe uyangilwela lento yenzayo.
Okokuqala, yazi uba umuntu kuzomela ukuthi wazi amandla akho. Kuzomela ukuthi uyikhethe izimbi kumele uzile. Nginesho baningi abafana sebalahlona impilo zabo. Kancisho ukuthi izinto ekungamele ukuthi bazile. Bathatha ungangifela nje inkalakatha. Awutefu Fatima. Bathatha isifele sakini. Wazi ngathengisa isakila ngcono. Cha ngisifuna sinisagile mina inkalakatha. Ufuna lesiya. Ulungileke. Ngoba ufuna ngithathe isagile kuplate ngizoyela mina. Dali. Ngiyasaba nje wena. Okay, dali ngizoyika silangisagile. Basi ngicela ngithembise sona nowenze lutho. Ngempela dali. Ya ngiyakuthembisa. Uzosicela isagile sakho namhlanje. Nazo-ke. Wozake. Uyasicela yangoma. Nazo. Asumbarabara pepe. Azumbara para pepe. Ilali lali. Azumbara para pepe. Ilali lali. Azumbara para pepe. Ilali lali. Ilali lali. Azumbara para pepe. Misithi akusibona ubuhle lo. Wema ngavele ngachaze. Akusibona ubuhle lo. Wema ngavele ngachame. Hawu. Ikhaphula ecela ndawonye. Ihlezi ndawonye. Mshayi misacela ukubuza. Ngayixolela intombazane iqatshwe omunye umfana. Ibithanana nawe? Soza. Hayi, angifuni uqama manga. Soza. Yani. Yindawo. Funa ukuqabulile yini? Kuba mina ngisoze ngayenza mina leyo nto. Bengiyibuzela nje. Hayi ngcono. Nami vele bengiyibuzela. Yazi ukuthi akekho umfana ongadlalela kuwena. Mshayi mfethu. Asikhuluma kancane ngicela. Yo. Bazange ngiyala mkhonto. Mshayi mfethu. Kusenkingi. Cela usizo lakho ezimfethu. Khuluma kalakathi. Shoda ngani? Mfethu. Ngidinga usizo lakho mfethu. Funa isagila sakudala mfethu. Sathatha uplate mfethu. Ngiyazi ukuthi bengihamba ngedwa mfethu ngisifuna. Uzofuna ungilungisa mfethu. Ingakho ukuthi ngicela wena mfethu ukuthi ungilandele sona. Yo. Kinga le. Tekinga nami ngisazwana uplate. Sashayisana manje mawukuthi wasithatha ngenkani. Nami uzozama ukungibisa. Yeah. Ngiyazi mfethu. Kodwa phela ngicela wena mfethu. Ngiyazi ukuthi uzongisiza mfethu. Ngiyazi mfethu. Ufuna ukusiza ngani kalakatha? Dinga kalakatha. Mshayi mfethu. Cela ungichazele. Boss lady. Uplate wasasakila safatima. Manje ukalakatha ufuna ukuthi ngihambe ngomsizi usithatha. Saxolisa kalakatha. Ngisikwazi ukusiza. Last time sidila no plate. Skeleton ocishe washona. So ngisikwazi ukusiza. Boss lady ngicela wena. Ngicela umshayi. Ngiyakuthembisa ngesifaka impilo yakho ngozini. Njengomuntu wamshayi, ngiyanqaba ngivuma. Ngixolisa kalakatha. Mshayi mfethu. Cela ungisiza mfethu. Cela ungisiza mfethu. Eish. Ungese nkalakatha mfethu. Sekhulumile mampela. Ngengikwazi ukusiza. Mshayi mfethu angilahla. Uzongintombazana ukuthi kumele wenzeni? Uyangilahla mfethu. Somele uhambe kalakatha.
Ungaze usho into ongaqondile ukuyisho. Hayi bo. Mshayi mfethu. Axolisa Nkalatha mfethu. Kodwa uzomela uthi uhambe. Mshayi. Ngilasho wena. Ngeke mshayi. Okay, yazi ngizohamba. Ngizohamba. Ungaphatheki kabi. Sikhulumile ngale nto yokulwa izinto zabanye abantu. Uzoyibonela yini ukuthi wenze njalo? Nomhlaba akwona umhlaba abantu abagood. Ukuba good guy, it's good for abanye abantu, but bad for you. Ukuba good guy, ku-attract abantu abazokuyuza. Ukuba good guy, ku-attract abantu abazothatha konke onakho, and they'll come back again and again and again to take from you. Athi uzongakunalutho. Umhlasa bakuthathe konke usunganalutho. Bawuqala bakubiza ngomuntu omubi. Ingakho ngithi ukuba good it's bad for you but good for abanye abantu. Mina sozoba leader la eTuZuma. Mina sozoba leader abafana la eTuZuma. But ngikwazi ukwenza lokho. Ngingakamhlule futhi umshaya singakufight. Basi ngiyidinga le fight. Kahle kahle sonke siyidinga le fight. Let's get over. We are president. Uma uzombolalisa uqale la. Uma nanga upleka. This is As bengithi konke engizwayo. But akho lutho. Lekusani bafana. Lekusani. Aqala futhi imbonakile. Sisho. Gijima wena. Fuse, gijima nawo. Azunenhlanhla mfana wami uthi ngimqabulangu loya. Socela ngenze ukuthi ngiye kuyena. Ngimfune ngize ngimthole bese ngiyamqabula. Azithando lamenze mfana uthi abe weak. Buka nje bugoloza but as soon as ngifaka igama laloya yachuma yahlala. As a plate mina ngifuna sibe izitha, ngifuna sibe ama-leader la eTuZuma. Yakuthembisa futhi ngekuphathe izincelebane yami but ukuthatha izimfowethu.
ngithembisa ukuthi Luya uzomyeka phansi. Mina nawe senze ideal ukuthi ngizomqabula Luya. But ke ngithembisa ukuthi ngizomyeka Luya. Uma na ukuthi ngithembisa ukuthi uzoyiphatha kahle, uzobehave and ngeke uzongishintshela. Kuna moshesha pana. Funa la plastic yangu. Ngiyakuzwa futhi bengazilanya ukuthi benze uplana futhi ufuna sakhe la samba fa. Khuluma nje nofana. Uthanda ukuzwa kanjani mina? Uthi ngikhuluma ngisheshe nje wena. Wena fana man. Kodwa uthi ngitshela ukuthi ufunani ku-plastic yangu. Ongumoshela isikhathi. Asheshe ngizokuplate. Kunento ngifuna ukukhuluma naye. Kancane. Khuluma khona la. Sinazi ifihlo ku-plastic yangu. Khuluma. Ufunani kumina? Plate. Angizile ngempi la. Ngicela sakhe la sadala. Uyasifuna mfethu. Ngiyacela. Cela ngisibuyisele mfethu. Okay, ayikho inkinga. Ngizoza wena ntambama nesakile sentombi yakho. Ngiyabonga mfethu. Ngiyabonga kakhulu mfethu. Hayi kalula njalo. Isakile sekuyisama. Uplate useyibunga le plastic can. So ngaphambi kokuthi enze something, ngiqala ukukhuluma nami. And mina ngiyanqaba nesakile. Osipule ngiyacela. Uma ngasithola isakile ngizolahlela udala. Ngiyacela. Buka nje desperate kanjani for uthando. Azini. Ukunika isakile sakho. Qala yini uzongenzelani in return? Noma yini mfethu Sipileni. Ngizokwenzela noma yini ngifunayo. Noma yini ngifuna ngithandaza. Join i-plastic gang. Zonke izinto engizobhekana nazo. Tick tock. Tick tock. Akusheshe baba, isikhathi sihamba. Mshaya mfethu. Cela ungisiza mfethu. Ungese nkalatha mfethu. Sekhulumile mampela. Ngeke ngikwazi ukusiza. Sipileni. Thandaza wena. Good boy. Ntwana. Angisakwazi ntwana. Bese ngithi usukhohliwe yini ntwana. Ngakhohlwa kanjani ntwana yami? Yazi namhlanje ngiphathele nane-gauge. Ngilamanga ntwana. Ngilamanga. Ngiyabonga ntwana. uNkulunkulu akubusise.
Plus ikhethi sengigcine ukuthanga intwana yami. Angazi ngibuza. Angazi noma ngobuza nombuzo ngifuna ukubuza. Buza noma yini mntwana wami ungasabi. Into engifuna ukuyibuza. Engifuna ukuyibuza ukuthi unalo yini ikhaya? Indawo phela lempilo oyiphilayo. Tanam. Ukuthi umbuza ngobuzo personal. Akhulana noma ungaphendula. It's okay. Ntwana. Ngiyabonga ntwana ukuthi ubuzile. Abanye abantu ngivele ukuthi ngiyiphara ngoba ngizali. Bethi ngiyiphara ngoba ngibalekela ikhaya. Ya ne. Kona uma uhlala emgaqweni abantu baqala ngokuthi babalekele ekhaya. Ntwana. Mina ngishaya lo ntwana. Nginjenje ntwana namhlanje. Ngoba ikhaya ngisenalo ntwana. Mama ntwana wadlula emhlabeni ngo-2016. Ngifuna ukuqamba mama. Impilo yaqala yanzima. Kodwa ngakwazi ukubekezela ngaphila. Impilo yanzima kakhulu mhla ubaba aseshada noSteve Mad. Lo mama wangizonda eqala ukungibona. Kwaba nzima kakhulu mhla sebeshadile. Sihlala ndawonye endlini. Ngikwazi ukutshela konke okwakwenzeka kimi uma ngabe baba ngekho endlini. Mazithiwa ngiyakutshela nayo ntwana ngaba no-trauma. Kodwa ngakutshela khona ukuthi nginjenje namhlanje ngoba nobaba naye ushonile naye last year. Ngishaya noSteve Mad. Mama wangitshela siphume emngcwabeni kababa ukuthi awufuni ukuphinda angibone umzini wakhe. Ngingakade ngisho usuku lo mntwana. Ngiyasho ukuthi lo muzi akangixoshe kuwona. Umuzi owakhiwe abazali bami. Umuzi kama nobaba. Mama uyinja ntwana. Uyinja. Uthathile umuzi kababa noma abawaka besaphila. Ngazama ukulwela. Ngazama ukukoloza na umuzi kama nobaba. Kodwa ngabona ukuthi uma ngiqhubeka ngihlala kule ndlu ngicela ngilahlekelwe umphefumulo wami. Ngahamba kanjalo ekhaya ntwana. Yo. Indaba ezibuhlungu ngempela lezi. Ngazi nokuthi ngithini. Taqinisela ntwana nami. Ngithi izolo ngihlale nginayo ntwana nami ngizokweseka. Ngiyabonga kakhulu ntwana. Ngiyabonga. Nana, kancane. Alright kodwa girl, sinazo mfethu. Please canga ngizene drama, angikho emudini. No nana.
Ngisaseyintombazane enedrama mina, kade ngashintsha. Hayi, kungcono-ke. Nana ngikaze ngixolise for lento engayenza kona kwi-sport day. I'm so sorry. Nami angazi ngangenzani and ngiyaxolisa. Khuluma ngale nto yokuthi aqabula iskeleton? Yes, ngikhuluma ngakho. Indlela nje right ngakhona ayideserve lento engayenza kuwena. It's okay Sinazo. Kade ngadlula lapho mina. Ngixolela. Please xolele. Please. Kulungile Sinazo, ngiyaxolela. Ngiyabonga. Manje awushoke. Ngicipha nje uyapi? Wathi kutshele ngalokho ngiyalena lena. Ngiyokhona uBrian. Father God. Ibo shisa wena. Ngiyakutshela ngingimosha isikhathi. Yathi ngifika nje. Hayi, wena wazi indaba zakho. Mina nje ngizothi halala. Ubona in love. Yani. Sele ngihlula uthando lwakhe so sekuyisikhathi. Awushoke yena uyabvela. Ngibheka skeleton. Ngizole kuthubonakala ngale ngasemosheni. Hayi shitha sambisaneke. Nami ngiyangakhona. Okay, asambeni. Lula mfethu. Kanti inkinga yakho? Awungaxolisa Nkosi yami. Nami bengaqondile ukuvimba. Yini ayixolisayo ngempela? Uxolisani? Nina bafana neyilima nje. Nonke futhi amsile. Kwenzeni amahle? I hate you. Ngiyakuzonda. In fact, yonke into ethi mfana nje ngiyayizonda. Ngiyadlala ngathi nini. Manibona thina nje, nibonela ama-toys. Kathi niyakhohlwa ukuthi nathi singabantu, sinama-feelings. Ngiyacabanga ukuthi umshayeli usubuhlungu. Umshayi idlalile ngami. Idlalile ngabo umshayi. Umshayi qabula uboss lady phambi kwami. Phambi kwami Brian. Abafana nje abalungile. Abalungile abafana. Bonke futhi. Ungakhala amahle. Yonke into izoba right. Father God, uBrian phela loya. Brian, uyakula yini ikhanda lakho? Yazi into esiyenzile. Njengokubhiza ukona ufanele no-amahle la. Yazi ukuthi usinezobeza kwami? Hayi bona na. Usinazo. Silima ndini. Usinezobeza kwami uzokuqoma. Kodwa ngibhiza ukona ufanele no-amahle la. Oh manje. Ushonephi? Njengoba ngisho nje, uthi ngoba bonana uqoba ufanele no-amahle. Usalana. Kitchen uzomfica umgaqweni uye ngale ndlela. Nana, akusiyeni lento eniyibonile. Mina noBrian asenzi lutho. Save it. Ngifuna incazelo yakho. Unginyanyisa. Sinazo. Sinazo. Brian, kanti ufunani ngempela kumina? Ufunani mina Brian?
Angisazi mina manje. Sinazo. Itobela akusiyona sinazo. Manje uchaza ukuthi amehla mawasebenzi? Sicela ulezi ithuba sinazo. Cela ulezi ithuba kuchazele. Wena into eyenzayo nje ukuphula inhliziyo yami. Awuqani nje futhi Brian. Okwesibili manje. Sinazo. Uqonda ukwenzani ngempela? Uqonda ungibulala? Uqonda ungishayisa isifo senhliziyo? Brian kanti wangenza nje. Angithandani amahle mina. Misunderstanding yonke lento. Musu ngenza isilima Brian. Ngikubonile unaye. Ngikubonile umhagile. Amahle uhlangane naye endleleni ezobuhlungu. Ngamhaka ngoba ngimkhamfatha. Hayi uthini? Brian musu ngenza isilima. Manje ngempela uchaza ukuthi ngisilima ngaleyo ndlela. Angiqaba manga. Please ngicela ungikhole. Please. Wesiphathi. Yonke lento yenze ngosuku bese Ngithembe sinazo. Angenzi lutho no amahle. Ngihlane na endleleni ngiya la bese uhlanela khona. No, ungenza isilima wena. Sengi right ngawo. Ngicela impela this time. Ungaphindi usondele eduze kwami. Angisoze ngathandana nawe mina. Sinazo please. Khohle mina Brian. Ntwana, asikhohlwe indaba zami ezidabukisayo ntwana. Ufuna ngichazele phela ntwana yami. Ngayo nogostikazi ntwana. Yazi bafethu, ngiyangigqugquzela ukuthi nami ngikholelwe ethandweni. Ntwana yami. Ngiyazi-ke le look yakho. Futhi khona into engekho right. Ntwana yami. Ngaxolisa ngokuphoxa. Kodwa izinto ayisahamba kahle phakathi kwami nona. Sekwenze njani manje ntwana yami? Ntwana. Konke engavumi. Ngizizwa kahle ngisamthanda unana kodwa konke engasavumi. Manje pho ucabanga ukumnyeka yini? No, ngicabanga umnyeka. But at the same time, konke engasayizwa, konke engasavumi. Yazi, sesazama uqabulana. Ngathi mangivala amehlo ngavela ngabona uplate. Damn! So, unana, uphendula kweplate. How? Mama ngazi ntwana. But maybe mhlawumbe ngamxoleli for into akayenza. Unana waqabulana noplate. Enento ayiphuma ekhanda lami. Mama ngazi ukuthi why ngakwazi ukumxolela. Ngoba nathi angixolela mina lokhu ngiqabulana namantombazana. Nxeso ntwana. Mhlawumbe kuzomela umtshela. Khona uzosazi isimo. Bese nilungisa kancane kancane lento yenu. Angazi ntwana. Angazi ngempela ntwana. Sengithanda nesikhathi eside naye. Sekunzima nokuthi ngihlwane naye. Skeleton. Iyo, Gostikazi. Ufike nini la? Skeleton. Ngicela ukuziphoqa uma ungasavumi ukuthi uthandane nami. I understand. Lento engayenzi wrong. And akulula ukuthi move on kuyona. Kodwa mawusuzwa ukuthi inhliziyo yakho ayisavumi ukuthi ube nami. It's fine. Ungaziphoqa ukuthi uthandane nami ngoba nakusesithandana isikhathi eside. Isho something, Skeleton, please. Noma ngazi nana. Angazi nokuthi ngithini. Yo.
I guess ngekuphinde wazi ungiqabula uma ukuthi uvela ubona ublade. It's fine. Oh no. Oh no. Oh no, Dana. Yeah. Hey. Shithi wena usholo ukuthi njalo noma sikhisa ngizogibela ekesini. Hayi, kuyaphoqa boss lady. Mina ngizwa kahle lento ukuthi mina nawe masikhisana ngibukela phansi. Hayi bekade kunami. Iyephi inkinga? Angeke nayibuye kahle lento. Kumele kube yimina umuntu enginawe. Oh. Hayi suka ayikho leyo nto. Weza la. Hawu, boss lady. Awazi. Oh, boss lady. Awazi. Oh. Hawu weza lana small ingane manje shayisa lana. Hawu small. Ha. Ubiza ngismall. Ngiyadlala nendaba. Weza lana. Oh, Nonhle usufikile. Angithembi ukuthi angiphazamisi. Hayi uphazamisi. Ngiyabonga ukuthi usheshe wafika. Now realize udaba anything for wena. Ngikwenzeleni namhlanje? Mshayi, umchazela intombazana ukuthi sifunani. Nonhle. Sifuna ukuqhubeka ne-event le esasiplanning. Ukuthi manje izothi ukushintsha kancane, yabo. Ubatshela abantu ukuthi izobe isakhona talent show. Futhi namanye ama games ahlukahlukene. Ubatshela ukuthi i-event besicabanga ukuthi iqale kusasa ngo12 emini. Wonke umuntu agqoke nje into ene-uniform phakathi ngoba vele sonke sesiqedile ukubhala. Okay, ngisacela ukubuza. Why kumele sigqoke ama-uniform? Oh, sengikhohliwe yazi. Igama le show sibiza nge-Pants Down Show. So kuzomela ukuthi sigqoke ama-uniform khona kuzobonakala ukuthi celebrate ukuthi sesiqedile ukubhala kulo nyaka. Hayi ubala. But before ngihambe ngisacela ukubuza. La enjoy lento eniyenza la? Ngikhuluma ngale nto emathandana. Kumnandi nje kodwa. Nonhle, ngicela ukutshela iqiniso. Ngicela ungalingi uqala ngoba uma ungaqala akubi sayekela. Ngicela ungakufihleli. Ziningi inkinga ezikhona ethandweni. Inkinga lezo ongayidingi wena, samncane kabi. But nami ngisabancane nje. Hayi okay bengiyibuzela hayi kuthini? Sale kahle. Yo. Konto fethu. Konto right lo. Themba mina. Asenze njengoba besiplanile. Usho uzoxabana nami. Khona indaba kaMshayi. Yena nesathandana naye. But ex yakhe nje. Siphona mfethu. Ngisukudayisa. Mhlawumbe ngizovela ikuthanda. Awucabangi ngisho uthandana naye. But lena ngiyalishaya ipani. Nawe akushaya ngalo. Ukuthi ehlephula ngepani. Akusho ukuthi nawe uzokuhlephula ngalo. Mana ke. Ungikhumbuza uplan. Siphona mfethu. Mina ngiyashaya ukuthi uzocasha lapha. Maqhamuka lona bese ushayisana naye. Sizobona ukuthi uzothini kuyona. Ukuthi uzokushiyela kumina. Ready? Ya, great. Great. Yes sir. Amile. Wena mfana ungalinge nje ungiqale. Uyiqoka kabi lo mfana wena. Yebo. Hayi nkosamenzile izokushiyela mina. Ngithoniwe la. Kunomuntu othefuna ukubona ngomfana Stone.
Ngithanda ngisho igama lakhe surprise. Hayi wena mfana ungadlali ngami. Ungalinge nje ungenza isilima mina, please. Are you serious? Save songenza isilima nje. Ngoba ngizele isitori ngasuke ngathuni wakhe. Bye ke. Surprise. Kazoba. Skeleton, ngeke uzotshela umshayi. Wow. Isurprise ngempela ke le. Bengalindele ukuthi wena ufuna ungibona. Ufuna ungibona. Khuluma phela, ufuna ukuthini? Amile, kwenzakalani? Lema nazi skeleton, cela uzwa ngawe. Azange usho ukuthi ufuna ungibona? Hayi no angaze ngisho. Understand ukuthi kwenzakalani. Uthumela nomfana sesitolo nje wathi ufuna ungibona. Wathi surprise. Amile, konke ufuna ungitshela yona? Hayi yabona ke. Akasekho ke manje lo mfana. Hayi. Soba ngathi ngiyahlanya ke manje ekhanda. Yazini, never mind skeleton sacela ukuhamba. Amile. Umuhle. Ngiyabonga. Hayi. Yabona ke manje. Soba ngathi ngifuna ukuyishelela iskeleton. Oh. Maybe befuna ukungishela kodwa manje siyasaba. Uthi ngihambe. Hayibo. What if Amile ufuna ngimshele? What if uyangifuna? Yes. Azingabhayiza nami. Yenze njani? Ngekeni? Yakhuluma? Hayi lutho. Hayi okay. Kule, ayikho umuntu ozosibona. Kanti uzomela senze sure ukuthi ayekho sibonayo. Ngoba ugangster life makwathola nje ngalento usibulala ngenduku. Bekuma phansi leya. Awukho kuzenzakala. Ntando. Ngifuna ukubona ngoba nakho ngifuna ukubonga lento engenzele yona. Ngiyabonga kakhulu. Nomnini, mawudinga usizo lami ungazisa. Okay. Ukubuza wazanjani ukuthi siphila uzofuna ungiqabule because mina ngikaze ukutshela. Bengenze kufe inkingeni ngibuka. Uluyanda usengozini.
Angacanga lokho. Umuntu ongitshela ukuthi angalisho igama lakhe. Mina sicela ukubuza. Thandana kanjani noBlade ubumsapho? Tanda ngazi akuchazela ngithini kodwa yena ngiyamthanda. Samthanda namani uma kufika engozini. Ngithanda ngisho dayisa ngawe. Ngeke uzu-understand Ntando. Noma ngazi ukuthi yonke lento lenzeka kanjani. Leya please, cela ubuyele kumina. Cela sibuyelane and ngiyakuthembisa ukuthi ngizokuphatha kahle mina. And ngizokwenza sure ukuthi uhlala usafe. Ngiyaxolisa Ntando. Ngeke ngikwazi ukubuyela kuwena futhi ngeke ngikwazi ukuhlona noBlade. Understand. Kwenzeka kanjani ngempela ukuthi ukhethe umfana wesigebengu? Mfana ehleze phethe ummose. Mfana okwazi ukufika engozini. Ngiyaxolisa Ntando kodwa ngeke ngikwazi ukubuyelana nawe. Make it make sense for mina. I'm a good guy and ngizokuphatha kahle. Yes, and yena inkinga leyo. Umfana ogood wena mina ngeke ngisakwathana nomfana ogood. This doesn't make any sense. Ayenzi sense lento. Ngeke call for mina Ntando. Enisathiwa ngibuyelana nawe angangithi singenzani. Ayisekho nje into excited ngawe mina. So uchaza ukuthi ungabe ubuyelana nami ngoba ngigood for wena. Ukhetha ukuthandana noBlade ngoba bad for wena. Yes Ntando, ngiqonde lokho. How? I understand mina leya. Ngiyaxolisa Ntando, kodwa ngicela ungi-understand, ngiyakucela please. Still leya, I understand. Noma ngazi ichazela kanjani, kodwa kuhlwaneni no-gangster love. Leya ngifuna ungasho. Kodwa ngelinye ilanga uzoyisola ngayo yonke lento le. Ntando ngiyakucela please, ngicela ungi-understand. Awulo ngiyakholwa lento. Kodwa sengiyabona ukuthi iqiniso ngempela ukuthi amantombazane mesakhula abathanda abafana abagodi. Bathanda abafana ababhede. Abafana bangenandaba. Then masekhulile seshawa umhlaba. Esephuka inhliziyo bese kuyimayibuyela kwabafana abagodi. Ntando please, ungayibuka kanjalo lento. It's okay leya, qhubeka noBlade. And please cela ungafile ngathi ngikoleta something ngoba ngikusizile. Siyosala kahle. Ntando. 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 Bafethu, akumele ngabe sila. Sipilini uzoshaya. Bafethu, kenze fika usipiluni la. Samsenza ifana. Simo mfethu. Mfethu, noma ngikhathele usipilweni, sambeni sila phaya, hlambe sothola into. Ya. Uzothola ingane, sambini. Sa. Ngithi konkola endlini. Hayibo. Yena ngasekishini. Hayibo. Ngingamthombali. Hayibo. Ngingamthombali. Hayibo. Konkola endlini. Hayibo. Yena ngasekishini. Hayibo. Ngingamthombali. Hayibo. Ngingamthombali. Hayibo. Kuphi pholovi namthatha. Bekade phuze emini nabangani. Hayibo. Aphuthuma eklabhini ngabona yini. Aphuthuma eklabhini nabangani. Hayibo. Kuphi pholovi namthatha. Bekade phuze emini nabangani. Hayibo. Aphuthuma eklabhini ngabona yini. Aphuthuma eklabhini nabangani. Hayibo. Ishu asaphe kithi ngena ngaphakathi uzobafica bombali. Enawo ungababuza ukuthi benza kanjani. Umbali uyahlupha sebembiza ngomthwalo. Usize walimali ulimele ingalo. Umbali trouble niki ingane kabafo. Leli kumkhuza phela inzalo kabafo. Uyahlupha inzalo kabafo. Uyahlupha kodwa inzalo kabafo kithi ngena ngaphakathi uzobafica bombali. Enawo ungababuza ukuthi benza kanjani. Umbali uyahlupha sebembiza ngomthwalo. Usize walimali ulimele ingalo. Umbali trouble niki ingane kabafo. Leli kumkhuza phela inzalo kabafo. Uyahlupha inzalo yabafo. Uyahlupha kodwa inzalo kabafo ma. Ladies and gentlemen, namhlanje sizocelebrate ukuthi siqedwe unyaka sisaphila and sonke siqedile ukubhala ama-exam and ngiyathemba ukuthi sonke sizophasa. So namhlanje sodlala ama-game, siphinde sibe ne-talent show. Let's get the show started!
Siyadloza mfethu. Njengoba besivumeleneke, sacela usondele ngaphambili uzosithulela uhlelo lanamhlanje ukuthi lizobe lumi kanjani. Woza man. Mkomi. Molweni. Yes, ladies and gentlemen. Igame ayithi yokuqala namuhla. Uspina bodlela, uspipa the bodlela only. Ngifuna abantu abasingile kuphela lana. All the single ladies, all the single guys. Ikanjalo nje lento. Angifune inkinga, asifune inkinga, asifune ukushayisana la. Yeah. Amantombazana ngeza ngalana abafana beze ngala. I repeat, single people only. Come close, son. Come close. There. What? Come close, son. Ay, thina lesingekho singile kushuthi asidlali. Hayi kuyaphoqa o. Lani? Awusho uphinkalati. Angimazi thekho la iphuthuma khona ukuthi uzobuya khona manje. Oh yeah, asithemba ukuthi uzofika. Sondela. Hayi bandla, umncanyana uyadlala. Skeleton, usingilini wena? Skeleton awukho singile, uthandana nami. Hayi ukuthi uthandana nami nje. Sathembisana ukuthi ngeke sihlukane size sibe badala. Mama, ngiyaxolisa kodwa ngicabanga ukuthi ngisakwazi ukuqhubeka nawe. Skeleton, usungenze kanje kodwa. Mina nawe sisithanda isikhathi sithe nje. Soze uhlambulaze phambi kwabantu abaningi kanje kodwa. Nana ngiyaxolisa. Kodwa iqiniso ukuthi angisenalo uthando lwakho. Angindaba nalokho mina manje. Bese ngilindele noma yini vele phakathi kwethu. Mina ngikhala ngokuthi usungena umhlambalaze phambi kwabantu abangaka. Ungeze ukwazi ukungitshela kwenye indawo ukuthi usangifuni. Wesiphathi kade ngikhuluma nawe izolo emfuleni. Awuzange ungitshele lo dodo ungitshela wona manje. Ngiyaxolisa Nana. Ngiyavuma ukuthi ngirongo ukutshela phambi kwabantu ukuthi angeke ngisakwazi ukuthandana nawe. Ayazi nokuthi ngithini wena. Uzosilimaza isithunzi sami iskeleton. Hawubi. Yeah. Asiyeke abahlukanayo. Siqhubeke nomdlalo wethu kamnandi kanjani? Lana uqinisa bodlela, niqondane noba uthuna, ishawu Thude. Imnandi lento, kakhulu. Yeah. Uthuti fanele ukhuluma iqiniso, hayi amanga. No manga. Yeah, kudena akuvumelekile ukuthi unqabe. Siphetha ngithi imongahlela yonke into. Yeah, imnandi kanjalo. Loud and clear. Awe. Sabi. Spin. Okay, awuqale kumdlalo athi ngipinisa ibhodlela. Yebana. Ayabheda ke le game. Ayabheda. Ngiqala. Ya ngaqala. Okay. Shoot the skeleton. Truth. Okay. Kwenzakalani phakathi kwakho nonana? Indaba hlukene naye. Truth ne. Into engihlukanisa nonana ukuthi waqabulana noBlade sathandana. Ya ne. Okay, so mina. Truth or dare? Dare. I dare you to kiss me. Okay, nginankinga wazi. Baby Ken.
Boss lady, iyona lento sibizele yona le amanyala. UNana bezwana nawe. UNana bengasaxabane namuntu. Uzothula nje bemenza nje. Wena skeleton isilima yazi. Sengifisa ngabe namanje usahlanye ekhanda. Indlela esilima ngayo. UNana yaxolela hlazana uqabelana nosinazo. Egroundini silima ndini. Ncayanqa ungangifaki please. Shut up wena kwayibovana man. Nina maqonest. Nonke la ngabe nihamba nosupport uNana. Nijabule nje mina umntana bemhlambalaza kanje. Wena Fatima uNana behleze kusupport abantu mabekudelela. Kodwa buka manje ubhizi bukelana nama games angasile. Yanginyanyisa yazi. I'm impressed. Unomlilo le ntombazana. Boss lady, uzomela sikhulume. Spileni, ngikhulume nawe mina. Spileni, kuzomela uhambe la. Ethula wena sis, angikhulumi nawe. Boss lady, ngithi kuzomela sikhulume. Ngithe ke ngikhulume nawe. Ngicela mfethu, ngicela ungishaya. Nginothi ngakusiza la ku-12 fight ngimshaya. Khuluma mfana, ngasimosha isikhathi. Ine video la. Xabana boss lady. Ayithithi leti ngakusiza ku-12 fight ngimshaya. Kodwa fami yami, uthini ngale nto enzakala? Ayizokhuluma nawe boss yami. Sayihlanyisa nje. Boss lady, yamaza ngithi umkhonto. Usuyihlanyisa, wasikhuluma eceleni. Shay, wathi ngikhulume naye, maybe uzosheshe siyeke phansi. Lalala, ungimoshile isikhathi sami. Yena ngeke ngimoshe isikhathi sakho. Ni video yakho la uqabela nomkhonto. If ungafuni ngipost le video ku WhatsApp noma ku Facebook, uzonza shot umshavumo kula nami ku fair fight. Phazima kweso. Qama manga Spileni. Ikuphi video? Yakumina sasekuseni. Uthumela umfana uzokutshela isikhathi nendawo sohlanganela kulona. If ungafikanga, ngiposta le video. Let's stick up. Ah,